Bengicela wonke amadoda akaZulu ahlangane bonke kulesa sikole esiseThekwini ekuthiwa kugcwele izingane zama-foreigner, izingane zabantu bala eSouth Africa, especially la eKZN. Azinaso isikhala sokungena esikoleni, kugcwele izingane zama-foreigner. Kokunye futhi kuyavela ukuthi kunemali abayikhokhiswayo ama-foreigner ukuthi kungena izingane zabo zifunde khona. Nake kufanele bakwazi ke uma kuwukuthi sebeyikhokhile imali bakwenzile bakhipha lo imali abayikhiphileyo, naku kufanele bakwazi ke ukuthi loyo oyiloyo principal or loyo okuyena ophethe ekungaba umuntu o asebenzisana naye ukuthi izingane zala eSouth Africa zingasitholi isikole. Basebenzisana ngalo ndlela abasebenzisana ngayo ngoba naku befuna imali. Mawalalele lana ke ama-foreign. Naku ke nginikeza kona. Ni ama-foreign senikhokhe imali. Izingane zethu zizongena esikoleni. Niyathanda anithandi. Indaba yokuthi nisuke emazweni wenu nize emazweni wethu ngoba nazi ukuthi ninomqondo wokuthi nizokwaza ukuze nithole izinto nihamba ngokwendlela yobugebengu. Uzocwila ke ngoba umuntu wena umuntu ohambisana nobugebengu endaweni errong. Okukhombisa kona ukuthi awukwazanga ukuzoyiphatha kahle ezweni labanye abantu. Usuke ezweni lakho wezezweni labanye abantu uzokwenza icrime, uzokwenza ubugebengu. Ukuthi nikhokhile nangakhokha, bakhona bakhokhile, bakhona bangakhokhile, angingene ndawo. Bengicela amadoda akaZulu alekelele labazali abafuna ukuthi ingane zabo zithole isikhala, izingane zabo ezingekangeni esikoleni. Nikhiphe lezi izingane ezilapha kulesa sikole engafanele ukuthi ngabe ziyangena khona, lezi zethu zingekangenanga ngaphakathi esikoleni. Loya principal akenze sure ukuthi lenyanga le izingane zala eSouth Africa sezingenile phakathi esikoleni ngoba siyahamba isikhathi. Izingane fanele zibhalile ama-exam. Fanele zibhalile izingane ama-exam ka term 1. Loyo makavule akhiphe izingane zangaphandle kulesa sikole kungena izingane zase-South Africa lapha. Ukuthi ama-foreign asekhokha imali kwakhokha ini asihlangene nalokho ukukhombisa kona ukuthi basuke emazweni wabo beze ngengqondo yokuthi la eSouth Africa ikamazenzele. Kamazenzele masimbo wokununka. Akekho umuntu ozovuma ukuthi izwe lakhe kube ikamazenzele, kube ikamhlamba wokufela amahashi. Bazivezile ukuthi ukusuka emazweni wabo, basuka emazweni wabo bevele beyizini, beyizagila mkhuba, beyizaphula mthetho. Manje babona ukuthi lo ukuphula mthetho lobo base bebona ukuthi ngalendlela bona abayiphethe ngayo ezweni labo abeze nako la.
akusikona ke kamazenzele la ngeke sivume futhi izwi lethu liphathwe abantu bokufika singeke futhi size sivume futhi ukuthi kuzokwenziwa ubugebengu ezweni lethu singeke futhi size sivume ukuzobona umuntu wakwelinye ilizwe azofuna ukuzobhikisha la laba abanye basemazwe laba amanye ama-president anabantu abala eSouth Africa abazama ukukhuluma nabantu babo babafundise babatshene ukuthi lento abayenzayo i-wrong ngoba ngeke ubone kusuka umuntu wala eSouth Africa aye eZimbabwe ayobhikisha eZimbabwe ngeke ubone kusuka umuntu wala eSouth Africa aye eAmerica afike eAmerica abhikisha abantu lapha ya adelele adelele istate sakhona adelele whatever ngeke uzibone leyo nto leyo so laba beza nengqondo engafundisekile very poor ehamba phakathi nobu unhygiene ingqondo yabo iyakhombisa nje ukuthi ayikho kwa hygiene at the same time njengoba bela eSouth Africa abazile kahle bazolokho besincela nje igazi bangamaqhikizana anisizeke bozu mphuthume kulesa sikole zonke izinto zihambe ngalendlela engisho ngayo ukulwela ilungelo labazali nani ningobaba ninezingane ukuthi wena ingane yakho iright isesikoleni bese uthi awunandaba sukuma uhambe uye khona mina ngeba ngiyaya khona kodwa manje into eyinkinga usekutheni ingane mazibuye esikoleni fanele ngiphinde ngahambe ngiye koyilanda number 2 angiyazi nalesi isikole ukuthi singakephi nendawo kodwa njengoba sengikhulumile nje ngomlomo wami amandla sengiwanikeze nina ke bobaba bakaZulu madoda kaZulu nilweleni asizameni indlela ukuthi siyabambisana manje umuntu angabukela umzali womunye umuntu angabukela omunye umzali ecwila yedwa ngoba nawe ungumzali ngeke uzuze uthande ukuthi okwenzeka komunye umzali kwenzeke kuwena noma kwenzeke enganeni yakho aziphume lezangane lapha ukuthi bakhokhe imali asinandaba nalokho bafike ngomqondo vele ubugebengu ungeke futhi uzuze ubone kusuka umuntu wala eyezweni labo bribe ngale eyogwaza ngale ngemali eyokwenza into engahambisani nomthetho wakhona okukhombisa kona ukuthi basidelelile abasiboni abasazi nanokuthi sisivalo seliphi ibhodo bakhombiseni ke manje ukuthi umuzi nomuzi uyahlonishwa and if that primary is a public school because I'm not even sure whether it's a public or is a private. I'm not sure. But if that school is a public school, that principal need to be arrested because in public school, there is no money needed. Ayikho imali ereceivayo. Ayikho imali ekhishwayo ezikoleni zikahulumeni. That principal need to be arrested. Kufakwe enye iprincipal kwesa sikole. Sikhathele igila mkhuba. Endokunye futhi singeke sivume kubenefite qala abantu bangaphandle. Abanikazi beindawo. Abanikazi belizwe. Ingane zabanikazi belizwe. I won't let that happen, and that is unacceptable in South Africa.